Kunabalungileyo babeke izandla zabo phezu kokubi. Jehova wenze okuhle kubalungileyo nakuba baqothe entizini zabo. Kepha bona baphamuka ngezindlela zabo ezisondekileyo Jehova obamsa kanye nabenza okubi. Kepha ukuthula kwabo phezu kwabantwana. Verse 15 ukufunda esiZulu ngiyayithola incwadi bazalwane
ikhona iBhayibheli. Ake nifunde-ke ngelakithi ulwimi. 27. Wathatha uye kuMoses kuYehova esithi, uYehova uThixo womoya benyama yonke makamise indoda yokuvelela ibandla eya kuphuma phambi kwabo, ingene phambi kwabo, ibakhuphe ibangenise, lingabi njengezimvu ezingena malusi ibandla likaYehova. Wathi uYehova kuMoses, zithabathele uYoshua unyana kaNuni, indoda okuyo umoya, ucinezele ngesandla sakho phezu kwakhe, ummise phambi ko-Elazare umbingeleli naphambi kwebandla lonke, ummisele umthetho emehlweni abo. Uthabathe kwindili yakho ubeke phezu kwakhe, ukuze live lonke ibandla lonyana bakaSerayeli. Number 27 verse Numeri 27 verse 15. 15. uMose wayesekhuluma kuJehova wathi, akamise umuntu phezu kwenhlangano ongaphuma phambi kwabo, angene phambi kwabo, abakhiphe abangenise, ukuze inhlangano kaJehova ingabi njengezimvu ezingenamelusi. Ummise ngaphambi kuka-Eliyazare umpristi naphambi kwayo yonke inhlangano, umnike isikhundla emehlweni abo. Amen. Uyakubeka udumo lwakho phezu kwakhe, ukuba yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli ilalele. Amen. Inhloko yakhe simthele nge-oli. Amen. Ngoba manje sesitulweni sokugqibela enkonzweni ayiphe. Haleluya. Ngingwale nabanye abazalwane bese umuntu ogcoba umvangeli ngeoli ayenziwa lonto leyo. Yamlimaza lo muntu. Umgcoba ngeoli umvangeli umfundisi. Ugcoba ibishop, archbishop ngeoli. Azalwane. Musana ukulahleka. I-archbishop le siyayigcoba eoli. Gayela nhloko kamelo iselo lonyana lomoya ingcwele. Nkosi yami. Bo-arch bakho qine. Khona ibandla okunyemezela. Umholi uyanyamezela mfowabo. Unzima ukhulu umuntu. Hayi. Kamele salunyana lomoya ingcwele. Bese phakathi ibona lendodakazi yakho. Ibandeni layo liphethe. Mayikhuluma omama balizwe. Ilungise mama.
ubaba simgcobile. Haleluya. Amen. Usele archbishop manje. Akase ubishop. Uzwa bishop. Archbishop. Andithi manje. Amen. Andithi ngithande njalo. Haleluya. Ngiyazenzela. Into engayifuni. Ngiyayithanda. Yebo. Nami ngiyayithanda. Nami ngiyayithanda. Mama khona. Manje masifunde le ncwadi ke bazalwane. Sizomhlubulisa le ngoma. Sikhona enye ufuna simnike yona. Wena lapha. Siyayikhipha kuye namhlanje. Amen. Asifumene ke incwadi uZakaria uZakaria sesithathu Zakaria 3 Sifumene Yes. afunde yes uZakaria wesithathu uJoshua umpristi omkhulu ephambi kwengilosi kaJehova. Ivesi lokuqala wayesengibonisa uJoshua umpristi omkhulu emi phambi kwengilosi kaJehova noSathane emi kwasekunene sakhe ukumelana naye. uJehova wathi kuSathane, uJehova uyakukhuza Sathane. Yebo, uJehova likhethile eJerusalema uyakukhuza. Lo akasiso isikhuni esephulwe emlilweni na. uJoshua wayembethe izingubo ezingcolileyo wayemi phambi kwengilosi. Yathatha yasho kwabemi phambi kwayo yathi, mkhumuleni izingubo ezingcolileyo kuyena wathi, bheka ngidetisile kuwe ububi bakho ngiyakukwembathisa ezobukhosi. Amen. Vumeleni ingoma ke sikhuphele izingcolileyo manje. Sobufaka lezi adlungayo. Vumeleni ingoma. Babisiwe babisiwe. Zakaria 3 verse 6 ingelosi kaJehova yagomela kuJoshua yathi, usho kanje uJehova Sebawothi uthi, uma uhamba ngezindlela zami ugcina inkonzo yami uyakwahlulela endlini yami ugcine namagceke ami ngiyakukunika ukuba uhambe phakathi kwalaba abemi lapha. Haleluya. Amen. Azikho kisiyalo enza uyala ngaso mfowami. So uyalwe iBhayibheli ebhaliweyo lapha. Uma ungadlula lo mthetho obhalwe lapha wabuhlule. Umholi uyanyamezela zonke uyayitapeti manje njalo. Kuba itapeti bandlini.
ungathi kuba sokuthiwa uyi-archbishop uzibone sokhukhumala ucela inhlama iva amafutha. Yes. Yes, mama. Yes, gogo. Ole mntanami, ngiyazi ukuthi uzoba ney'nkulumo eziningi. Yes. Uzoba ney'nkulumo eziningi ezingazokuvuyisa ezinye. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa ngikuthole tholele ibandla lakho unike uNkulunkulu. Yamazele nose kunzima mntana. Hallelujah. Ungajongi inzuzo. Prophet. Ungajongi inzuzo. Amen. Kunabantu asebesebenza ngamabandla. Hallelujah. Amen. Ayibonge inkosi wethu. Amen. Akulungile lo. Lapha sizokuthandaza. uNkulunkulu asikhulisele ukholo lwethu. Hallelujah. Amen. Noma asinike into esiziswelayo. uJehova uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ngiyokuqinisela ke mfowethu ngubani enkonzweni yakho. Ngiyajabula ngoba ngizwile umfundisi uma ekhuluma izolo emini lapha ngawe. Hallelujah. Ngiyajabulisa lo. Awumama. Wadi maribo kawena Lo akalahleka phakathi kweqwaqwa ngenyilana abatla motho enwa efuna lo muntu tlo itsweng a tlotla mo ruta boloi ezothi uzomfundisa ubuthakathi jwale ba motho abamfumana a sa fetile tsela yang thaba bosiu esedlule indlela yethaba busiku a tsamaya bomakenengwa ahambe siyale a komakeneni tsamaya a phaila ahamba ifuna e tsietswe exakekile tsele mo a tsamayeng teng apho endleleni ahamba khona sinika ukugcotshwa isiqinisekiso sokuthi ugcotshiwe i-archbishop. Sinika yena manje ukukhokhoza sifoda. Amen. Isiqinisekiso sisithi lana ebuhleni bokholo Galilee Church in Zion, an affiliation of Christian Churches Fellowship, certificate of ordination, certificate sokugcotshwa ngendla kubhalwe igama lesonto ngoba umphathi ubekelwe leli bandla ebuhleni bokholo. And then is the certificate is for ordination ukuthi uyagcotshwa namhlanje. Certificate has been awarded to Kethukuthula. Uyabiza umfundisi ngegama. Okay. Kethukuthula Joel Ngubane. Joel. Yes. Fundo kubhaliwe bazalwane. Be it known unto all men that Kethukuthula Joel Ngubane, the ID number, has this day been concentrated to the office of the Archbishop of the above mentioned church. The Archbishop which is presiding over umsebenzi ubaba uArchbishop ML Kanjeni unesiqinisekiso ke sokuthi uyena wenzile lo msebenzi namhlanje ozonikezela uArchbishop.
kusho lokhu ngizokwenza. Sithi makabongwe ma chapter 6 iverse u10. Hallelujah. Singakalifundi izwi, isihloko salo izwi likhuluma lithi izikhali zamaKristu. Amen bazalwane. Singakalifundi ke izwi bengizocela bazalwane sigebiseni amakhanda sibusise nalizwi. uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onamandla, dalo wezulu nomhlaba. Nali Jehova izwi uNkulunkulu otheme siyolungileyo wangithuma Jehova ukuba ngidlulise kubantwana bakho. Ngicela uNkulunkulu onomusa Jehova nxa Jehova lizofundwa angathi uNkulunkulu belingathola indawo Jehova evundileyo. Bese uNkulunkulu nomusa Jehova lithela izithelo kubantu bakho namanje ke kuzibe phakathi. Amen. Hallelujah. Izwi kwabase Efesu besithupha ivesi 10. Amagama abhaliwe lapha ngokucindezelwa noma isihloko sithi izikhali zamaKristu. Verse le10 likhuluma kanje lithi elokugcina qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. 11 lithi hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Ngokuba asibambene negazi nenyama kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobumnyama nabawomoya bobubi emkhathini. Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi nalapho senifeze konke nime. Amen bazalwane. Amen. Ngithanda kakhulu lapha egcineni lapho lithi khona kuba senikufeze konke kodwa nime. Amazwi bazalwane nje ngizothanda ukuthi ngiwabhekise kumkhulu kanye nogogo. Umkhulu Archbishop uNgubane kanye nogogo umama Archbishop. Ngiqale nje ngokubabongisa entweni enhle kangaka, enkonzweni enhle kangaka. Kwazi kwamnandi kuba kule nkonzo. Yazi yamnandi inkonzo ehlele uNkulunkulu engahlelwanga. Amasentana phela okuJesu bandla. Kanti Jesu wena